La TikTok nina ngicela ukudlala. Nina nje nesikhathi sonke sokudlala. Inkantolo akuzona indawo ze-content. Inkantolo nje akuyona indawo nje yokuthi umuntu maye ehaye adlalele kuyona. If i-state asinayo evidence, so why lama lawyer ngizike ne-evidence to rebut lento ikhulunywayo ke i-state? Ngizolela labameli benu babhizi ne-content. Labameli bazi kahle ukuthi nina niyalibuka lelicala and nilibuka futhi ningena ndaba ne-evidence. Nithanda le nto bayi-actayo lapha enkantolo. Inkantolo akuyona yokunwayela izisini. Inkantolo akuyona abantu ama-content creators, abantu abazama uba ama-wannabe celebrities ngenkantolo. Laphana lela judge futhi lizogweba kabuhlungu. Lizogweba akunokuthi ubiza inhlambe engakanani noma ungayikhiphe Oxford Dictionary inhlamba yakho uyisho yonke. Laphana ijudge lizogweba. Ngiyanibona nje nibhizi la. Abanye ncifi abanye bafuna nokukhala. Hey umama umshololo, hey uyahlukunyezwa umuntu wesifazane. Senabe nje nifana indaba zobulili nje ngento engenandaba. Lento engahlangene nje nale case le. Lo asisiwazi kahle ukuthi icala nina niyalibuka. Futhi nje liwazi ukuthi nje libuka olamthuthu abantu nje abangaze ngisho evidence yabo. Abantu nje osiqhezu nje abantu bahleli kwi-content abangazi lutho ukuthi kwenzakalani ngaphakathi kwe-court. Nalapho siyayibona le narrative nezama ukuyiphusha la. Ukuthi hayi uNtanzi will be acquitted. Hey uNtanzi was wrongfully arrested. Nina niyabhema niphumana kulensango nibhemayo. Futhi niyifaka iphilisi. Akudlalwa lapha enkantolo. You decided to select evidence that will push your narrative, of which evidence that is before court akuyona lento niyikhulumayo. So nje manithi status nayo i-evidence, so why lama lawyers wena angeze with something? Because even on accused number 1 bahlulekile to come with a solid evidence ezokhipha lo mfana lapha enemzamo section. Hayi angazi ke yabona lo siqhezu lo. Iloyala accused number 2 Mr. Ramasipile. Ubhizi usibizela intuluntu lemaphoyisa. Lo mfana abantu bakubo ngesikhathi kwenziwa ibail basho bathi wayengekho ekhaya. And mangekho ekhaya semsebenzini. Emsebenzini wayiwa khona. Yasho HR yathi lo mfana lo walo akaklokhanga in for umsebenzi and wayengekho emsebenzini. Uyabuzwa. Wawuyokwenza ekhaya hayi ngangiyobheka inkomo. Wabe seyashintsha futhi. Hey hayi mina ngangiyokwenza umsebenzi othatha umakoti. Uphi umakoti atholakala. Iphi Capitec Bank akazi ne Capitec Bank usibizela intuluntu lamaphoyisa angekasize ngalutho because even uLishabane akamsizanga ngalutho. Kuyabonakala nje ukuthi uLishabane wayebhizi elwa izimpi ze-SAPS ngale case le ngoba the only thing esiyizwile lapha yana kuLishabane wayebhizi belwa nabodwa ngendaba yezikhundla nani. They ignored what was given to them. Abayenzanga investigation. And lapho ke nibhizi nizona no Brigadier Gininda abano Gininda ngitshela mfanami you will try to tarnish integrity yakhe ngeke lutho inina nje nama content creators wenu nje niyozama lezo zinto ezingathi azisile abantu nje aba right nje abasopa bazobona uthi asihlali nangu manje songena ku accuse number 3 isibhamu simile lapha nesadubula senzo meyiwe yilese wasigwetshelwa edubulile usomatekisi iya match bullet lapha na bayazama basibizela ama ballistic to rebut uma ngena hayi nangu umunye i-ballistic like expert yabo ihambi yodubula ibhamu nje ezingahlangene nalesi sadubula senzo meyiwe naye ezama ukuzenza ukuthi uzenza uclever silinde ukuthi baribhathe i-evidence eziswe yi-state. Athi indaba zokuthi benzele i-content. Lama lo ayabona azi kahle ukuthi anama-followers. Uma ucabanga wena lela cala if belingekho TV bebezoyenza le nto bebengeke bayenze. Because bayazi umqondo wenu segcwele into ukuthi ijudge li wrong and li bias. Lela judge alihlanye. And nabo abahlanye. If bebengamfuni lo baba lo. Kuyakudala bemkhiphile. Ngekudala abanawo ama-powers okumkhipha. Kwangakusebenzi. Athi bayazama bakhiphi interpreter. Cha nina la. Cela ukudlala nina la ku TikTok. I-content nje sigcwele amakhanda ama-likes nje seniwafuna nje ngeindlela zonke. Abuye umthetho wathi
Uyabuya uJonas nangula. Akudlala lapha yena wafa umuntu. Lama masho wenu nje ifike ni u5 unihambe seni hijack ongizwe nigijima nabo nifike ni u5. Leyanto ngeke izisebenze. Ngeke isebenze. Ngeke inisize ngalutho. Lapha labafana abaphendula icala. Because cell phone evidence iba place emzamo section. Iba place duzana lapha kwafela khona usenzo meyiwa. And uConstable Zungu nje iloko igadlile evidence yakhe. Cha lo mfana ngizomshada yezwa uZungu kwabini. Hayi Constable wasebenza lo mfana loyana. Mile nje evidence yakhe. Uthi ngababona abafana. Eshintshana ngeibhamu. Awu. Lapho nina ni busy nijulukile imile. Omunye zama uzenza uclever hamba ogunda ama dreads. Ngoba social media phela ikhohlwa sabuya isithombe. Athi uyazama babiza udokotela wamazinyo, athi udokotela cha akanali igolide kodwa kuyabona ukuthi kokukhona into eyenziwa lapha nezinyweni. Nina nje indaba no defend lo ndifendile nje. No defendela ama likes. Ngiyothuka inhlamba ngoba vele phela amakhaya esuka kona awafani namanje ngiyazi. Wonke amaphara ugcwala la. Thoka inhlamba emili evidence. Idinga ukudefendwa. Hayi nina ningama lawyer fake ningama lawyer aku TikTok hey bafethu hlisani lento nibhemayo ayisebenzi lento nibhemayo yekeni phela wonke umuntu une career yakhe yekeleni kumaphara lento nibhemayo nibe realistic asidlali phela la yaloku igadlile nje evidence if bacabanga ukuthi ijudge akulona ijudge la ngempela labameli yadala balikhipha lela judge phela umthetho uyabavumela yadala bayazi simile nje isibhamu sikhona saye forensic uthi bona they are trying to be too technical kuthi ayezinye izinto iSAPS ayizilandelanga ayikhulumi leyo nto but for the interest of justice ijudge liyalazi iqiniso limile nje iqiniso bafethu limile lapho ama content creators azafuna ukukhala unomunye nje ubhuti omdala nje ombonayo ukuthi lo senior citizen leo senior citizen ubhuti omdala leli judge umuntu wesifazana ayibo anike into nibhemayo ayinivumi yekeni hlumeza umuntu wesifazane lo sisiwazi kahle lo sisiyayithanda iCamera uyayithanda nje iCamera uyazi ukuthi banama fans banama spectators bayazi. That's why they always come with the evidence. Enikhuluma la TikTok na ku YouTube. Akhohlwa ngisho ukufunda. Ukuthi kumele uthi be defend kanjani abantu babo. Abanga defend. Yaramasipile nje lentuluntulu yakhe. Ngeze imsize nayo lutho. They are trying so hard ukwenza leli judge lizondo ngabantu linyenywe ngabantu. Hayi. Phela SAPS ayidlali. Singanawo amaphoyisa acorrupt eSouth Africa but when it comes ukwenza umsebenzi wabo ayibafana bami amaphoyisa nje abadlali ayikho futhi nje indaba ezoba indawo eyinkabi nje eSouth Africa ngeke izibe khona ngeke phelile leyo nto muyinkabi nje wazi ukuthi nje afika amaphoyisa kuwena kosho unquthula defendani ngodwa defendani bafana bami defendani thuke lezo inhlambazi ngoba phela vele evidence yona hayi akuyona into eyine evidence nina ninqeni kusenkantolo kushwe something ifeni zo creator la nabanye intanzi nyifi intanzi uzoba acquitted nahlanye yini yasidlali la kulate manje ukuthi sibesidlala le zinto zenza ama conspiracy theories asidlali defendani futhi thukani wanyazi nizongena comment section la ni create ama account ay fake nizoma ukuthukisa lutho akunamatheli ke kumina ke lutho akunamatheli nje khohlwane otherwise nibe sharp nibe right owenza content akavela aqonde icontent aphume nje indaba zezinkantolo yabo nani ke niqhubeke ni defend inkabi lutho ngeke kulunga bafana bami asidlali la